Hello everyone, welcome to Bambatha Kamanxusa. We are here to update you of what's happening on Inimba izolo mhla ka-11 August 2025. Okay, njengoba besazi sonke ukuthi uHlathi wenza amalungiselelo okubika umuzi lona abahlala kuwona uZoleka, kujatshulwe bakithi Napa noThandeka banikeza onsiki okubabayo bakithi uthi akaphuze khona ezoqeda amahloni. UThandeka noQhaba bagqokisa uZoleka phela njengomakoti, angithi kukhona abantu basemzini phela kumele agqoke ahlonipheke. Nangempela wagqoka wamuhle bakithi uZoleka, kwaze kwaqhamuka nomnyeni wakhe, kusenjalo wamncoma bakithi ukuthi muhle, waze wambiza ngesithakazelo sakhe. Wabese embizela eceleni ngoba nakho efuna ukukhuluma naye nangempela aye bakithi uNosakhe. Waba esebonga ukuthi uvumile kwenzekela umcimbi, wathi uZoleka kunankinga as long nje ejabulile. Abasebenzi bazikhulumela bakithi bakhala ngokuthi umphathi wabo ubungaza umcimbi kodwa bona bayile ukuyomeseka. Wavele uSydney wababuza ukuthi bayathanda yini ukuya, bavumela phezulu. Bathi uLinda ubani ozosala asebenze, wathi nje uSydney bakhona abanye abasebenzi phela ngeke kuhambe wonke umuntu, kuzohamba ingcosana nangempela basuke bahambe. Hhayi uThulani noHlathi sebebika lo muzi emadlozini, besho phela ukuthi loya muzi wakaMabandla ubhuti kaZoleka kwabe uthelwe ngezibonkolo, esho khona ukuthi nakho usisi wakhe, ukuthi khona usisi wakhe esenakho, ngoba nakho usisi wakhe esenakho konke. uHlathi useyamazi, washo nokuthi kokuqala wayemnqabela ukuthi aye e-America eyofundela lo msebenzi owenze wathenga lo muzi. Washo nokuthi into ayaziyo ukuncela igadi lasisi wakhe ngoba ngisho nalo msebenzi anawo wawunikwa uyena usisi wakhe. Hhayi bo, kwashuba endlini naye kancane, bathi bamkhuza ubhuti kaZoleka wagoloza ibhadi ukuthula. Wathi uyachaza bakithi uHlathi ukuthi uZoleka walotsholwa nje. Wathi nje ubhuti kaZoleka ukhuluma ngalezi iy'nkomo ezazizacile futhi zingaphelele. Washo nokuthi akazange futhi akaze azibone kwalezo nkomo yena. Kwadlula lapho kwaphunyelwa emnyango, sekufike ngisho izingane zathumeka. uHlathi usekhuluma nedlozi uyalamukela phela kaMabandla. Uyambona nje uZoleka ukuthi uyabaseleka if ezwa leyo nto ukuthi umuzi wakhe umuzi wakaMabandla. Wavele washintsha esithubeni wathi, hambani kwami nibhizi lana nithi nibika umuzi wakaMabandla nisho umuzi wami. Wathi nje ngicela ningiphumeleni ngalokho. Ngiyabamba lana ungakhohlwa ukuxhazela futhi notification bell subscribe namasho ombono wakho. Bye. Yes.